If you look seriously, you'll realize that if we have one of us, one of us, ophuma eceleni, asimncengi, asimncengi. Let me just tell you, abantu asebeke baba o secretary general kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, uyikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party abathi uma bebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyoze angene ezulwini, ayikho lonto. Akuyona indaba yakho. If you don't know, ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha i-decision ethile. Hey, kusho ukuthi ayikakheki le party le, ayikakheki ngale ndlela esifuna ngayo. Nginitshela impela, nani nivume impela nize niyixoxe indaba, nibhale ngayo. Yini yona leyo? Sifuna inkululeko la, asivikeli umuntu. Sikhuluma noma onke umuntu la, nalabe sathi kuqala bahambe, azange sibaxoshe, wayihambela ngoba kwakunezinto eziwrong, singafuni ukubaphoxa. Sitsheni isizwe ukuthi boneni, ngoba iningi labo loneli khulu manje. Why bese ningena indaba eningayazi? Aniyona high command, aniyona high command. I-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano, kowenza kahle nongenzi kahle, kowenza inkinga nongenzi inkinga. Akuyona indaba yawenu leyo. Sengitshena abadala ke manje, nothi ingane, ngoba ibona ngizwe kuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko, silwela inkululeko, siphisi siyavikela.